Luthini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba? Luthini usiko lwezimbongi? Sanibonani, ninjani? Igama APHELELE Sibonga Khumalo. Khona endaweni eseThekwini Umlazi eDalton. Manje ngisebhulwa eNkwezela. Ngifunda ngenza ugrade 11. Bathi uzenzile akakhalelwa, kodwa makunje nami ngiyintsha izinyembezi zaziphumela. Ngimbongi. Ngaqala ukuba imbongi 2015 ngenza ugrade 5. Lapho ngahlangana khona nomuntu okuthiwa uNjabulo wakaphakade owangifundisa kabanzi, wangichazela kabanzi. Inkondlo yami yokuqala osihloko sayo sithi lala imiphumulo maqhawe kithi. First performance yami yayisehholo ngasekhaya ka-9 Nkwezela. Iqembu engisebenza kulona i-group 6, top 6 yamaciko. Kuningi sengikwenzile ngoba sengikwazile ukuthi ngifundise ngichazele ngabanye mayelana nenkondlo, futhi inkondlo yangisiza kakhulu esikoleni ngoba isikhathi esiningi kwisiZulu sisebenza ngezinkondlo. Into mina engiyifisayo ngokwami, ngifisa ukubona inkondlo idlondlobala, futhi okunye abantu abaningi bakwazi ukuthi bafundiseke ngenkondlo ukuthi kahle kahle iyini inkondlo, iphetheni. Ekuhlanganeni kwami nezimbongi zomdabu ngasizwa uRobert Khawula uNdungathana, okuwuye owanginika ulwazi olubanzi, wangisondela kwezimbongi. Uma ngabe kuwukuthi-ke akhona amanye amakhono kodwa kweyami impilo abengakazivezi, mhlampe ekuhambeni kwesikhathi azoziveza. Ngibonge kakhulu. Ezinkundleni zokuxhumana ngiyatholakala ku-WhatsApp kunamba u-076 224 1105. Ku-Facebook ngiyatholakala, it's apher Sonkondlokazi Ndabezitha. YouTube ngiyatholakala, apher Sonkondlokazi Ndabezitha. Ngiyabonga. Imibhalobhalo iyakhula, imvungi iyavukuza, ngobuciki izimbongi ziyacikoza. Woza mAfrika uzolalela, thamela nazi